sine function ka f of x la nama statement laba sinike wona thina ke kumele sithole ukuthi yipi lezinto lama statement abasinike wona ayiqiniso yipi imapha amanga. Asiqale ke. Yokuqala ithi ilimit ka f of x uma u-x u-approacha u-1 from icele elipositive. Icele elipositive shuthi ngakwesokudla isandla u-0. Awuthi sibone. Uma si-approacha u-1 nanku 1 kwicele elipositive shuthi sisuka ngalanga kwesokudla isandla siye le bathi ilimit leyo u-0. Awuthi sibone. Yabona ukuthi mesiya ngalas approach 1 ngakwicele lokwesokudla sisuka khona ukuthi ifunction lokhu ilimit njalo lokhu i1. Ngakho le statement asisona iqiniso ngoba uma ukube bathe ilimit u1 uma u-x uapproacha u1 kwicele elipositive ngabe iqiniso, noma ukube bathe uma u-x uapproacha u1 kusuka kwicele elinegative ngakwesokunxele isandla ngabe le statement ethu siqiniso, kodwa manje asisona iqiniso. Siyabona lokho. Yabona ukuthi uma sisuka ngakwesokunxele isandla ngakwesisuka kwicele elinegative approacha u1 ukuthi ngabe u0 ngempela ifunction ilimit kube basho njalo, kodwa abashongo kenjalo. Lana ke bathi ilimit ka f of x uma u-x uapproacha u0 usuka kwicele elinegative noma ngakwesinxele isandla uyafana nelimit ka f of x uma u-x usuka kwicele elipositive noma ngakwesokudla isandla. Awuthi sibo masisuka ngala ngakalinegative icele ngakwesokunxele isandla ilimit yethu ukuthi nangala have ngala masisuka kwicele elipositive ukuthi ilimit yakhona u1. Yabona kumabili amacele iqiniso ke leli statement. Kwesithathu ke bathi limit ka f of x uma u-x uapproacha u0 usuka kwicele elinegative ilimit bathe u1. Awuthi siboneke usuka kwicele elinegative sondela ku0 sondela ku0 yabona ukuthi iqiniso naleko. Bese sithi lana ilimit ka f of x I exist or iya exist u-x uma u0. Iqiniso lelo. Bese kuba silani ilimit ka f of x iya exist uma u-x uapproacha 1. Yabona ukuthi ngisho suka kunoma liphi icele, ngisho kusuka kwesokudla kwelipositive noma kwesokunxele elinegative icele, ukuthi uma sithi mhlawumbe ilimit ka f of x uma u-x uapproacha 1 usuka kwicele elipositive, noma bathi limit ka f of x uma u-x uapproacha 1 usuka kwicele elinegative. Sibotha uba lapho so kwicele elinegative u0 la. Uyabona ukuthi kube kade suka kwicele elipositive kade ku1 sisuka kwelinegative kabu0. Ngakho le statement ethu alilona iqiniso ngoba lithe lona noma usuka kuliphi icele bathe nje if ilimit ikhona. Ngakho akulona iqiniso lelo. Bese lana ke ilimit ka f of x uma u-x uapproacha u1,5 noma u1.5 1. Awuthi sibo uma approacha sisuka kwicele nanku 1.5 noma 1.5 wethu. Uma sisuka kwicele elipositive ngakwesokudla isandla f of 1.5 la u1. Yabona masuka ngala ebese ke masuka ngakwesokunxele isandla ngakwesicele elinegative ukuthi kusawu 1 nakhona. Yabona
ukuthi sizithola sisendaweni efanayo. Ngakho leyo limit leyo to limit ka f of x uma u-x u-approacha u-1.5 noma 1.5 u-1 iqiniso lelo.